Igama kupastor oningi channel inflick uNkulunkulu akakulonde kubusise kukona konke okwenzayo njengamanje akuvulela iminyango yempumelelo. Sibonga abantu abangama subscribers, sibonga abantu abangama member. We hope ukuthi no subscriber one day uzokwazi ukuthi ebe yimember. Mawuyimember ukontribute imali ngo-R9 njalo ngenyanga. There are very few people abangama member, but siyabonga bona labo abayi-few. uNkulunkulu ngathi angabandisela nalabo abafisa ukuba ngamalunga channel. uNkulunkulu nani uzonipha amandla very soon. Sibheke la udaba lwamaphupho, sibheka la isonto limeko uthi la uphuphe izimbungulu licela umbhede, bese ngathi ke noma mokho sezimlumile ke lezi izimbungulu. Nake singakusho ngezimbungulu uPaul uphuphe izimbungulu, ngabe uyibheka ngokwesintu noma ngabe uyibheka nje in general njengomuntu nje osuke ephila elisidalwa sikaNkulunkulu, kungaphinde nje likuthinte lelo phupho nawe lophuphe izimbungulu. Nake singakusho number 1 uma ubuka izimbungulu sithatha nje ngoPaul ubuma ziningi noma nje uyibona ke sigcwele leyo ndawo osubuyibona kuyona. Lokho kungasho isichitho namashwa azokwenza impilo ibe nzima kakhulu ngenxa yezitha ezikugadlayo. Ebona 2 uma uphupha futhi izimbungulu uPaul umazi kuluma lungasisho isichitho esibi esizokuhlasela kanzima ngenxa yezigadlo. Yabona 3 uma uphupha futhi izimbungulu uPaul umazi kuluma lungasho ukuthi mhlawumbe ngenzeka uzobanjwa ukugula ubangwe nezibi esikhathini sizayiseduze. 3 uma uphupha futhi izimbungulu empeleni. 4 uma uphupha izimbungulu singathi thina kungaba uphawu olubumazi kuluma olungachaza nje inkinga nezinkathazo ezizokuhlasela kanzima. Yabona 5 uma uphupha futhi izimbungulu uPaul umazi kuluma lingabuye likhombe nje ukubhekana nezivivinyo ezinzima ezizovela ngenxa yabantu abadelelekile. Futhi ngenza kunabantu abadelelekile kodwa abazoletha izivivinyo ezinzima kuwena esikhathini esizayiseduze noma njengamanje. 6 futhi uma uphupha izimbungulu uPaul umazi kuluma lungabuye lisho nje ukuzungezwa abantu ababi angenzeka bayakucutha noma ke badla amandla akho kungafanele. Yabona, so kushuthi izimbungulu zingaba yisichitho, zingasho isichitho, zingasho inkinga, zingasho inkathazo, zingasho abantu abangalungile abadla amandla akho kungafanele futhi. Kanti sikuthatha njengoPaul uhle la uma uyibulala ngoba lokho kusho ukunqoba, kusho ukucoboshisa imbangi ezingenamandla kodwa ezingamaqili ekade zikuzela kabi empilweni. Kungasisho futhi ukunqoba ke izichitho nezigalo zabathakathi ngaleso sikhathi. Yabona, ngenzeka ulibone iPaul la uyibulala khona kanti mhlawumbe umuntu okuneyiwasho oyisebenzisayo noma umuntu okhulekayo noma umuntu okunemitho esukuyisebenzisa ukuchitha yokukhipha isichitho bese ubona ngathi uyayibulala. Kusho lento ukuthi lesi siwasho noma lo muthi noma lo mkhuleko uyasebenza futhi unamandla ukukunqobela lezi chitho lezi igadlo zabantu abakuzungezile ababe. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngelonto kubusise wakhohla ukwenza okubalele nokufanele ukusubscribe nokulike le video. May God bless.